Ngibingelele bafowethu enhle nasezansi. Bafowethu, ngibone nazi iy'ndaba nje uDaCruz, umqeqeshi we-Kaizer Chiefs, umqeqeshi weMpofana, umqeqeshi we-Glamour Boys. UDaCruz-ke ube nombono noma nje neqiniso alikhiphile nje. Ya, ake ngithi nje iqiniso. Ngicela uma ungaka-like u-like uma ungaka-follow, ungi-follow-we uma ungenayo inkinga. Yebo bafowethu, ngibone le message le of which leyo message iyiliqiniso elimsulwa ethi lapho uDaCruz i-squad sakhe asikho ready uku-challenge-a iligi, siphinde futhi si-challenge nale cup le esizoyidlala yangaphandle ebizwa ngokuthi i-Confederation Cup. Okuchaza ukuthi-ke le squad anaso uDaCruz-ke yena ubuka njenge-squad engicabanga ukuthi esamakhaphu lawa amancanyana, not ama-big cup okufana noligi ne-Confederation Cup ngoba i-squad futhi anaso yena i-squad nje. Engicabanga ukuthi ukhuluma iqiniso-ke ngane zakwethu, ukhumbule le squad lesi 90%, ake ngithi nje 98% yabadlali abakhona njengamanje abadlali bevele bekhona ngesizini eyendlule. Abadlali nje siba-edile babawu-2 kuphela engicabanga ukuthi-ke akukho kuhle neze ngoba bekumele si-ede abadlali ngempela iy'nkathi zokuthi basifuna ukukhompitha kwiligi, yabo. So nje kungiphatha kabi-ke ukubona iMpofana kuze kushaye lesi khathi salokhu sa-announce 2 yabadlali kuphela ekubeni iligi ivula Saturday. Kungiphatha kabi noma kubuye kungishayise ngovalo ukuthi kanti sihloseni, sifuna ukuya kuphi, yabo. So asithembe ukuthi i-Kaizer Chiefs emva kwale statement esikhishwe yile ngwenya le izothatha iy'nyathelo, yabo. Ngoba bona abadlali sinabo kodwa manje asinabo abadlali abalambile ngaleyo ndlela leyo, yabo. Sinabadlali abadlalayo kodwa hhayi ukuthi badlalela ibheji, bayidlalela bona, angeke ngisho kanjalo. So nje ngicabanga ukuthi i-Chiefs bekumele vele imthole lo mfana lo uPhila, angazi kwenzakalani, akucaci kwenzakalani, kuthulekile manje ngoba phela bekuyinto ethembisayo ukuthi kuhamba hamba kwashonaphi angisazi-ke, yabo. Kodwa asithembe ukuthi kuyoshaya olozini sobe sesisazi-ke iy'tori zabo. Danko.